Are you the best? Compete with the best. If there's no best, be the best. Best Radio, the new kings of the airwaves. Sanibonani Dumelanga Busheni nda. Igama lami uMahewu ngokwambatha. Umthiyo sontshekazi ukumbila amagwala. Asentene nesandla mina ngenela. Bathi ngurumbayi ingarabe. Sofana ngawudla fish lokho khona uthatha ama fish and chips. Sofana ngayidla inkunku. Kodwa khona uthadle ikhenda kedewe ngithanda ngakhona ngithanda njengoshukela ngokhotha phansi. Mina nani sifana nephone nesim card engakuzokwazi ukuhlukanisa nami kanjani. Sithi kusho uthuli odzakeni bathi uye sabe. Sesiphinde sabuya futhi with Mahewu podcast. Sazi ngoba lokhu ngibhizi ngisho ukuthi abantu abaningi lokho ebhizi ngibuza ukuthi Mahewu ushona kuphi kwenzakalani Mahewu podcast. Yes, we are back. Njengoba sibuyile ke this time around sibuye with our main sponsor. Lesina njengamanje ugcinile Masondo. Kunegama lakhe lesingisi afuna ukulisho la but ngizokwazi ukuthi nilibone lapha yana phansi lizovela. But ukuqala nje I want to say thank you so much to Zulu Studio TV, Shwala Images, Best Radio, and also I want to thank to Image by FM ukuthi lokho ibe busy supporter from iqala iMahewu podcast up until sifike la sikhona. Sibuyile but mawufuna ukwazi umsebenzi wakhe ugcinile ukuthi wenza umsebenzi boni. Cela ukuthi wenze kanje. Manje la then masibuye ngokusitshela ukuthi umonakalo ungakanani bamba la. Kwa DCI silungisa igama elingcolile ko Credit Bureau. Sisusa i-debt review. Silungise ama-accounts amadala asena 3 years nangaphezulu. Ama-judgments kanye ne-administration order. Xhumana no-DCI ngo-WhatsApp ku-078 904 9404. Inamba yasehhovisi u-035 870 1109. Kanti siyatholakala na ku-Facebook. Unga-email ku-anagrath23@gmail.com. Amahhovisi angasekhemisi kaZulu upstairs ku-office number 3. Abase-Pietermaritzburg bengasithinta ku-033 817 8453 noma ku-073 824 8318. Debt Counseling Incorporated. Iwona umsebenzi lo akawenzayo ngiyothema ukuthi nawe uyawuthokozela. La ku Best Radio usponsorishe ishow le afternoon cruise le ephushwa yimi. Wow, what a wow. Oh, okay. Bubububu lana inkosazana le gama la ugcinile ngoba Masondo usuka lapha kwaCeza. Into engiyaziyo ngaye wayifunde accounting. Siyazi ukuthi back then ngalezi ikhathi abantu abaningi babefundela ukuthi naye mangigcine ngaba no grade 12 ngaphela lapho and ngiphuma ngiyohlala ekhaya nangiyazi vele ukuthi nomatriculate no grade 12 abantu babefundela ukuthi babe othisha but thina kwakhe kwahluka wayefuna ukuba iCA noma nithi ke chartered accountant but la akakhona njengamanje she's running icompany yakhe le ezoba ilegacy yakhe. Siyaqala ukubona kwenzeka ngingazi noma bakhona nabanye sebebakwenza kodwa ngiyaqala ukubona mina kwenzeka kuyena kukhona i-DCI version 2 ukhona version 1 lapha ke eMaritzburg ngiyitholile ikhona khona but Mahewu siyacela emva kuba nikhulume ngicela ukuthi ningasikhohle. Uyaphila nkosazana? Siyaphila kodwa Mahewu njani? Ngiyaphila. You look so awesome. Ngiyayibona ne-dress, ngiyabona ne-couch. Ngathi ubwazi uzofika uhlala e-couchini efana nalo. Shothi bekhethiwe solana namhla. Awungitshela nje nesikhoma sakhona. Uzomenzani? Yithi laba nguwe lo. Finally ngiyabona ukuthi uthathiwe. Oh yes. Akusiyona iblocker le. Uthathiwe for sure. Ungangikhola mina buza mina. Yeah, ngiyakubona kaningi usuka lapha ku version 1 uza lapha ku version 2. But before siye khona ngomsebenzi wakho lo ukuthi hayi nami ngisebenza ukwenza lokho company yami yenza lokho nalokho. Ngifuna siqale sikhulume ngawe. Kahle wena usuka kuphi uzala umabani wabani maybe ukuthi kunomuntu oyisihlobo naye okwaziyo maybe mhlawumbe kunehlobo esadukelanayo ukuthi ayazi ngiyambona kodwa bengayitshela ukuthi uyena. Noma sifake makeup. Khona nje sifake ne-makeup but uyawazi ukhala wakho awukho gold. Bengitshela ukuthi ngizobona ugold. Yebo ma. Ugcinile Sikhosana obizwa ngo-Anagrath. Dala wathi u-Anagrath esikoleni. Lokho leli gama Anagrath ngesiZulu libheke kuphi? But Mahewu ngenqamba amanga nangazi abazali bami bathatha ugogo wami uzala ubaba wayo-Ana then base be-eda lo-Grath ekugcineni. Oh, okay. Nanga angazi babehamba phezulu kwasiphi isibonakaliso sabo. Kodwa ukwaligugulisha likugugule nje ucheck up leli gama leli lisho ukuthi akutholakala lona but Mahewu aninancazelo. bahlanganisa nje ukamisa abazali ngalezi ayikhathi athi ngizwile leli ngalithanda. Yeah, and then Ugcinile Sikhosana uzala kwaCeza ngaze nesibhedlela saCeza. endaweni esigameni. Endaweni esigameni. Yeah. Ngawo 1984 wathola uDomoyi ngoFebruary.
ngazalwa ngoDumoyi. Oh, wow. Zalo baba uSikhosana Imla nomama uMadlamini uThokozile. So umama uMadlamini akanalo igama lesingisi. So like Akumonika. kwaMonica. Yeah, Mhlawumbe ngenze kubahlanganisa amagama eingisi ngoba nobaba ngiyamuzwa. Imla naye. Imla. Yeah. Yeah, ngiyasola. So there you go, uhlala endaweni yasemakhaya, ufunda khona endaweni zasemakhaya, and then ufunda high school, you pass high school, and then once you pass high school, wathatha i-gap year noma wavele nje wathi mawuphasile wathi na vele benginesifiso sokuthi ngidile nokubala nje imali, let me apply for i-tertiary noma i-college noma nenhlanhla uzuthatha kanjalo. Ngisifundile i-primary eNswangihlale ngaqeda, ngafunda high school eMnyamane high school. Oh, yeah. Ngaqeda angibanga nayo gap year. Because kwathi mawuthi unyaka ka2001 usisiphasile sesiqedile. Seku January February ngo2002. Oh, yeah. Ngabotha abazali abanayo imali ukuthi ngisesikoleni. Isifiso sami ukuthi ngiyofunda yona kuba iCA eML Satan. So letho eML Satan ngale sayikhathi so bayidingi manje. Oh, okay. So bathi abazali abanayo imali yokungiqhubezela. Yini enye ngicabanga engayenza. Isicelo sami kubaba nomama badayisa inkomo yabo eyodwa bethanda. Wow. Bayidayisa inkomo yabo bathatha imali esinayo nansi yale nkomo ozokwazi ukuthi uyofunda ngayo. Mhlawumbe ngakusasa ubuye ukhande ekhaya usiphe lathi sinko. Wow. Nangempela ke bayidayisa inkomo yabo ngahamba ngayo iPC training eFriday. Yeah. Bayofundela khona icomputer. Unyaka wodwa ka graduate ngonyaka olandelayo. Iyaphela imali yenkomo. Yebo njengoba and then ngoba bedayisa inkomo babe expect ukuthi uzothi uma uqeda uzothola umsebenzi and then basakwazi ukuthi ke ubanakekele bona. Yeah. And then kwenzakalani after lapho? After lapho ngahamba ke ngamuvela eThekwini ngo2004. Yes. Sengiyohlala nokhazini bami eThekwini sengiyozama amathuba omsebenzi ngizokwazi ukunakekela abazali bami ekhaya. Yebo ubaba uyasebenza but ekhaya akekho umuntu osebenza ngaphandle kwababa. Yeah. Mama akasebenzi, osisi bami nobhuti bami abasebenzi. So ngathi mina ngiyacela ithuba ukuthi bangivumele ngihambe ngeThekwini la ukuthola amathuba omsebenzi atholakala Ayi maningi ngakhona. ngafike ngahlala nami khona ngazama njengawo wonke umuntu athola umsebenzi eJardini ngasebenza iminyaka ucela ngo3 or 4. 3 years. 3 years. Man, if usebenzele ethena ukuthi ufuna ukubeka imali ukuthi wenze lokho ukuthanda back then noma usenzele ukuthi nje ngithatha imali ngiyise ekhaya. Ngisebenzele ukuthatha imali ngisekhaya. Oh wow. Leli phupho lami lokuthi ngibe yiCA ngithi ngizongifica ngendlela. Bathoka manje anginakele sasalukazi sami silapha ekhaya. Yeah. Ngithi ukusiphusha naso uyazi uma ingane yami iseThekwini iyasebenza. Umzali suke ngathi wenza umsebenzi owufundele noma wenza ini. Yeah. Ngenza lokhu uthi okay as long uma ethi igcinile ngilambile anginasi ishebo. Ukwazi ukumseva. Ngithatha le kwakusawa 300 rand ngenyanga. Wow. Thatha 300 rand wami uthathe wonke njalo uhambise. Ngoba mina la ngihlala khona vele ngihlala ngaphakathi. Nje ngingane yakhona la ngisebenza khona. Ngifike ngimncane eJardini ngingane. Ngasebenza iminyaka emithathu kuya ku4 emva kwalapho ngonyaka elandelayo ngasebenza kwi-company yasithiwa iKhabana. Mana ungena kanjani ecompany ethiwa iKhabana because uhlala endlini and uhlezi uvalelekile la ngaphakathi? Kunomunye osisi owayesebenza khona eKhabana. Oh yeah. Kwamakhelwane. Owathi awufuni umuntu osebenza la ngisebenza khona. Ngathi ngiyathanda ukusebenza la osebenza khona. Kodwa manje lezi ingane ngiyidadala ekhaya zoyishiya nobani. Oh yeah. Ngabatshena abazali bazo ukuthi hayi sengifisa ukuphuma manje sengifisa ukubuyela ekhaya. Yeah. Into engayisho kubona ufuna ukubuyela ekhaya manje. Ngithi ngiyobona abazali. Ngathi sengithola le opportunity ukuthi ngikwazi ukuyongena ngale kusisi ngiyosebenza lapha e-restaurant. Kwauphuma kwami ke kusebenza khona la eJardini. And then wafika lapha ne-restaurant. Kahle le nhlansi ekufuna ukuyithola kahle ukuthi ifika nini la khona ozothi ayi man mina I'm born and bred and breakfast of ukuthi ngibe uCA ngoba kahle ngathi yayikhona before angithi wangena kwi-accounting khona umuntu omlandela noma wangena kwi-accounting engithi yazi ngiyakuthanda nje ukubhala. I-accounting ngingene ubona ngisafunda ko-2 standard 8 ngekhathi zethu. Ukhona uMiss Mabasi wayesikhuthaza kakhulu uthanda imaths uthanda ukuhambisana ne-accounting. Yeah. Ngalo mzuzu vele ingqondo fast ngakubamba ngiwumuntu oshesha ukubamba imaths ngiyithanda i-accounting ngiyithanda. So up until ngize ngifuna grade 12 nje imaths ne-accounting ngiyifunda ngiyithanda kakhulu ngathi hayi ngeke ngisasuka la even nomunye uza ukuthi esikoleni mexakekile ukuthi ufuna ukunderstand ngane i-accounting. Kwakulandwa mina awumlekele la akwazi ukuthi naye ahambe ipage nelodwa njenganawe. Anthi ngikuthanda ukubala. Oh wow. Nami one day izimali engiyibala la ngifuna ukuzibala kunenzani.
So sesihabana la yes la bese ukhona khona usofaka uformal usophatha amathile. Hey bhuti uyaza khona formal. Lapha eKhabana siyapheka ngemuva. Oh yeah. Akuna formal okungena ngala amathini. So ungemuva wena. Siyapheka ngale ngemuva. Okay. Ithina sipheka ngemuva bayafika bazolanda ngama-tray kudla laba balandayo siyabanikeza. Nakhona awungeni ngale ubona uyaphika ngala. Oh yeah. Sasebenza khona iminyaka yabanithathu futhi ngiyeke khona ngo-2009. Sengithola ithuba lokuthi hayi khona ikhampani okuthiwa uDebt Remedy. Esekhonethiwe ngaphakathi kwe-street. Ifuna nje abantu ama-agent azosebenza ukulanda abantu bancede lapha nalapha ukuthi ngihlanganiswa nekwenetu ukhokhelwa kanjani ukuze ukwazi ube debt free. Oh yeah. Ngayithanda. Ngayijoyina ngathi hayi ngize ngisebenza la eKhabana ngizobe ngafuna ama-customer ndlela yami. Oh yes. Ngasebenza khona apha until beyibona ukuthi hayi yekela manje ngala. Siyovula i-office ePietermaritzburg sicela ukuthatha wena. Ube wena ozoyohlala khona ngale. Hayi ngashiya eKhabana. Nangampela ngayithatha i-opportunity balivula i-office ngasebenza khona 2009 10 11 ngo-2012 i-office labo ngathi shona phansi. Oh yeah. Sekunzima ukuthi bakhokhe rent sebamba lapha nalapha ngabamba kunjalo. Usune experience wena. Sene-experience. Lento sokugcina sewuyithanda. So uyinto obona ukuthi yazi sengagugela la. Awungitshele nje ngoba phela ngithi akazange wazwana nasetertiary for khona. Uyokusho ukuthi bafike bakunikeza imfudumali basekunikeza olunye ulwazi ba-add iskill kuleso lokade usonakho. Kunjalo. And then nakho kusubona ukuthi umsebenzi iyaphela. Sengiyabona ukuthi ngo-2012 umsebenzi uyaphela manje akusaha yebo umsebenzi ngiyawuletha. Yeah. But abasafuna ukuholela ngendlela beholela ngayo before. Oh yeah. Usugcina usokola uthola imali yokuthi ugibele uyalapha uhlala khona. Yeah. Sewugcina manje nawe usuthi okay ake ngizame enye ikhampani engahle ngisize. Bathi hayi bekezela kuzolunga. Lama sente amancane angwathola ngawahlanganisa apha ngithi okay awuthi ngiyofundela le course kwa-debt counselor. Oh. Thando laqala lapho. Laqala lapho ngathi hayi ngiyawuthanda umsebenzi engiwenzayo. Yakhandeka ke inhlanzi. Ngathatha ithuba ngahlanganisa imali lebekelela ngaze ngawufunda ke nami ke ukuthi ngibe-debt counselor ngokwami. Bona ngalomzuzu ikhampani le yakwa-Debt Remedy iyaba ngempela ngokuthi iyaphela ke manje. Then wena kuswabo yokufundela. Sengifundelile mina. So mase ngikufundelile ngaphasa ngo-2016 ngasithola What certificate has isikhathi kangakanani? ukuyifunda Yeah. 3 weeks. Wow. After 3 weeks ngayifunda. Ungangenzi ngithatheke nami ngiza nazo. Ngayithanda ngayifunda. Waphela u3 weeks ngasiphasa ngayenza ngalandela ngendlela kushiwo ngakhona ukuthi Yeah. debt counselor uhamba lana la. Yeah. Ngalandela. Base ngiyabatshela hayi sengiqualified to be debt counselor ngokwami. Sengicela manje ukuthi ngizimele ngokwami. Yeah. Bathi wenza into enhle. Ngalomzuzu amabhunu lawo sikhuluma nawo esisebenza nawo. You never go. Aba nenhliziyo ezinhle never nangokuthi go umuntu wrong. akacabanga ukuthi lo uhlanga lo ngamnika umuntu omnyama umsebenzi wonke. Yeah. Wonke umsebenzi wabo bawunika mina wonke. Bangathatha ukuthi balakho mina ngimhlophe umsebenzi amzonyeka bamhlophe abanye. Then Jake noTiyo bawunika umsebenzi wabanikela kimi wonke. Bathi ke Bathatha vele usebenze kakhulu ekhampanini wonke ama-client ala awakho. So sisikunika plus nawethu. sefana ukuthi ubaseveke ngendlela wena oneskill ngakhona. Yes, ngaseva ngabaseva ngendlela abanginikeza ngakhona. Ngalomzuzu vele abantu sebeyazi ukuthi ugcinile wenza ini kubhoshofu. Balokhu befikile abantu sengiyaphuma nami sengiyakwazi nokumaketha. Ngenza ama-pamphlet, ngenza ama-flyers, nginikeza abantu abangisiza abakhiphe indawo ney'ndawo. Umsebenzi ngabona ukhula. Since 2017 ngaqala ngazimela ke manje. 2017, 2018, 2019, 2020. Lo muntu usubheka kwi-decade manje. Close to decade. 10 years. Yeah, close to decade. So ngakhula ngayingane isikwazi ukuma impela. Manje awusakhasi uswama nakuyimela. Abantu abaningi bazobuza ukuthi lo msebenzi wakho umsebenzi kanjani? Vele thina masakhula kuthiwa hambani emazweni niyolanda ulwazi khona nizokwazi ukubuyisela emakhaya. Khona kuzokwazi ukuthi siphile sisonke la emakhaya. So abantu bazobuza ukuthi kahle kahle lo msebenzi wakho i-debt counseling yenzani? Yini kahle kahle? Abanye bathi nawo umsebenzi ofana ufanga ngabe ugcina le ehambeni. Kahle futhi wasiyabachazela la kwi-Mahe podcast. Singathi yini i-DCI? I-debt counseling ilapho usukufuna khona ukuthi mina ngiyimina ngogcinile. Yeah. Ngiyafisa ukusiza umuntu osenkingeni nekweletu. Yeah. Abe debt free. Uqangekile usufuna ukuphuma nakuzo sezindala ngikholelwa ukuthi ngikusiza.
So ngabona ukuthi abantu abaningi baxakekile izikweletu. Yebo. Khona aba right isikhashanyana, khona oxakeke ngempela ukuthi ngiyasebenza ngiyahola kodwa ngisajabule kule emsebenzini. Yeah. Imali ama-debit order ithatha yonke angasabi nalutho. Usezona ngisho nanokuphela kwenyanga. Ethi kungcono ngathi ngisebenza but inyanga ingapheli. Naniningi labo sibe-resign emsebenzini ngalezi ayikhathi. Oh yeah. Athi ukuze ngithole imali zami, ngikhave iy'dingo zami ngoba akusaphileki. Yeah. Ngabona ukuthi akulona ithuba eli-right lokuthi ungaresign ulahle isinkwa Just to setlish ikweletu zakhe suke sezikhona. emva kwalapho sawuthola umsebenzi back. Kunabantu already abaphila leyo mpilo leya abaphila ngey'kweletu like unemonto ngenze ngisho ukuthi ekhaya wakhile ngokuthi unemonto isikweletu ukugqoka kwakhe isikweletu uney'ngane eceleni even lezo y'ngane ey'khona eceleni uphinde uhambe uyikhandela amakhadi azo ey'kweletu ethena ukuthi uma nje kukhona imali esikhona uma kuthiwa ingane ishoda ngani behambe bowuswipe ngalawo makhadi lawo ey'kweletu egcina sethi ya mina like sengiphilela nje ukuthi ngiyihlalele ngabe wena ungisiza kanjani-ke sengiyaqhama sengisho kwena ukuthi nazi-ke iy'kweletu enginazo emalini engiyitholayo 6,000 8,000 ngenyanga ngigcina ngihamba ngiyakumashonisa ngiyofuna 1,000 ukuthi ngikwazi ukuphila ngenyanga. Mahewu, ya bakhona abantu abaphila kanjalo. Bakhona. Kakhulu futhi osuphila imali osuyiholayo isivele iphele la. Yeah. Idingo ziba ngaphezulu kwemali oyiholayo. Kwemali lenginayo, yeah. Sugcina siyoboleka. Yeah. Yilapho usungena khona komashonisa. Usuyithatha hayi ukuze ngikwazi ukuphila kangibuyele ngakumambane ubaba ubani anginikeza imali ukuthi ngigibele nemsebenzini. Yeah. Le yakho vele isiphelele emakhadini yaphelela kwimoto. Mhlawumbe nebond yadonsa. Yeah. Mina yami advice bengathi kumuntu onjenganalo njengamanje. Unemonto nomuzi. Yeah. Ngiyale ngithi ngiyayiprefer debt counseling. Ikusiza ukuvikela lo muzi nemonto. Yeah. Inciphisa ama-installment, inciphisa i-interest. Si-extend i-term yokukhokha. Ama-account ke lamancane akhokhele uwavale. Uyakwazi ukulebhaya nto mahewu. Sisiyalebhaya manje. Kuyaphileka futhi nalapho. Lapho nakho futhi uyakwazi ayini uqhubeke nempilo. Lapha nje uze kwethu kwehla kancane. Yes. Anti uyazi debt counseling ungenile kuyona ngala. Umuzi wakho usevile umuntu uyisevile. Sekula makhadi amancane sefona wasethishe one by one. Chazela ingane yami ngikunikeza ikhadi ngenyanga eza ngiyalivala angisa afford. Ingane zethu ziya understand umuzi wetshena kahle cha angikhala for that time but when the time is right uzobe sekwazi ukuba right. Ukuze sime ekhasi buyele phela sibe right. Uma imali ekhaya ngasekho engenayo akuhlezi ukuthula kungekho. Akuyaphela imali emingekho ukuthula kuphi. Asize la kukhona le office lakho uyibiza ukuthi i-version 1 le SAPMB is the one le engikhulele kuyona. Wani mokhulela kuyona wasebenza yona yaze yaphila. And then manje usuthatha steps sesibili ukuthi ube khona version 2 la uluntu. You can't tell me ukuthi akazange uzohlabazana nama challenges lapha na version 1. Just usithi nje halamuze ukuthi yazi ever since ngaba khona lapha there was a time because uma uqala into ngiyazi there is always having that challenge ukuthi yazi wish abazange ngaze ngayiqala due to the pressure losukuyithola the challenges la khulisa. Ngibone lapho nowathi khona I hate myself. I wish ngacommit suicide. I wish ngaba ngazange ngaze ngayiqala lento. Kuningi ukuthi mahewu oyalutshene ukuthi mangabe ngiyeka la ingane zami izophila ngane ekhaya bathembe mina. Yeah. Nala ngihlala khona eMaritzburg ukuthenjwe mina. So ngiqalela ibusiness ka DCI version ngibize ngo version 2. Ngoba bengazi ukuthi one day ngizoba nawo version 2. Bengathi kuthiwa ufuna usebenze kude kodwa ngasekhaya ungakhohlwa. Ngathi ngizohamba ngisebenzele kude le. So emakhaya bayazi ngiyasebenza ngale ngenza lo msebenzi. Iningi labo liza le. Oh yeah. Ngathi okungcona ngivulele office leni ngala oluntu ukuze ngimsize khona ke duzane. Ama challenges engibhekane nawo ngisasa khona ngale ku version 1. Version 1 yeah. Maningi. Imotherboard. Bekunzima khona ukuzimela ungazange uzimela isancane. That's true. Zamile ukuthi ngiyime ngakhula ngithatha ulwazi kubantu abadala nami. Ngenza sure ukuthi umuntu omdala osesebhizinisini ngiyofuna kulwazi makunje efanele ngenze njalo. Bangicathulise buye ngiwe imali ingabikho ekhokha irent abasebenzi bengaholi angikuvezi ukuthi imali anyikho ukuthi baholeze. Ngizocela kubangani bami ngisizeni boosteni ngala ngiqangekile. Yeah. Bangibooste ngalo mali le bahola as usual. Office ikhokhele futhi kanjalo. Bengaboni ukuthi wena awulala ebusuku. Bengaboni kunzima. You have to come up with some ideas ukuthi how can I break through la songikhona khona. Yeah. So there you go finally you made it to this
version 2, and then ngathi I can smell it, there's some more versions. The way ngibona ngakhona, you just born and bred for serving people, right? Ukuthi uzoba server and not ukuthi ubagcinele khona la. You're willing to go all out, so ukuthi wonke umhlaba la khona dark, just to change their mindset ukuthi yeah, like ungaphila ongenze kunabantu asebayibulala ukuthi mina sengasebenzela ikweletu vele angisena ndawo nami, there's no joy here. So to me joy yami ukuthi I have to serve the community. So there you go. Version 3 into esingayilindela if uNkulunkulu egcinile. Ngathi loading. Version 2, how's version 2 treating you though? Ever since ubusiqalile nje nalawo londi. Ngabe bayakuseva abantu the way ukuthi bazolokhu uzobaseva ngakhona. Yize kube khona ama hiccups nyana. Kodwa ke siyisimo. So uthi ngize ngasekhaya ukuzosiza. Ingane zangu ngithi angithanda ukuyibona zingamaphara ngelinye That's ilanga. true. Iziphara lingekho igama kuthiwa phara ninanti. Yeah. Ayikho ingane ethiwa 9 months ofuna uyibona ihlele emgaqweni. Yonke ingane ufisa ukuyibona ngathi ngaba nesinkwa nayo. Ikwazi ukuzenzela into. Yeah. Ucela kumzali isikhathi samanje, umzali abasena mali. Bathembe ethi mntana nami ngiqede isikole uzohamba uyosebenza nami ungifukule la ngikhona. So ngithi mina ingane ezincane ezikhona njengamanje. Usukuma uzimele kungcono. Ihlanganisele. Lokho kuthiwa na hlephula ngala isinto. Fundi sihlephula kanjani ukuze sonke sonke sidle kusona. So la kuthi siya version 2 ngibone kanjalo ingane eziningi ziphuthela. Ziyawenza umsebenzi wazo and zihappy nokuthi hayi sesiyakwazi ukuzimela. Sikwazi ukuba nemali yethu manje. Sikwazi ukuzimetha. Abazali bethu engathi uma kanasisikwe ekhaya ngithi imana uma kunamali. Uma uzothi hayi mabamba la thengile igrosanyana imhambisele ekhaya ukuze ohlala emqashweni wakho futhi futhi. The last question, bangapha abantu abaqashile lapha ePMB? Like a number of abantu laba ePMB abaqashile nje othi labo abangaphathi kwami zinkani zabo. ePMB nginabatana bo40. So ePMB uqasha abantu 40. And then la Olundi na 35 okwamanje. okwamanje. Your max ufuna ukuthi ube 40 nakhona. 100. Ufuna 100. Ufuna ukuseva le mizo 100 yokuthi ikwazi ukubeka isikwe etafuleni. Wow, it's true. Ngibonile nakhona the service the lokho bafundisa yona is so high trended, and then I'm so proud. Amagama ongandlulisa kumuntu osifazane ofisa ukuthi naye ayimele one day. Umuntu osifazane onothando lokuqala something but une-fear. Abanye abantu besifazane abafuna ukusho ukuthi ba-broke. Instead bajele ukuthi ayina ngoba nginamali ngoba vele ngithatha nomuntu o-useless noma nginamali. Abafuna ukusho lokho. So lokhu ma-advising ngifuna ukuthi kume kwenele ukuthi just to encourage umuntu othi ngiyafisa ukuqala kodwa ngisaba. Ngiyafisa imisebenzi ayisekho manje. Ngiyafisa just to ukuzama but ngiyesaba. Ungathini ke? Ngingathi mina kwimbokodo khona mncane ndala. Awukhohlula isibindi. Bethu impilo irisk. Yeah. Uyathatha irisk impilo kwazi ngakusasa vela kunalutho ngizovuka nginalo. Kodwa mase ngithe mina ngiyafisa ukwenza lokho. Uyimbokodo uzokwazi ukwenza. Awusoze wahluleka. Imbokodo ayihluleki. Iyacabanga into iyenze ngakusasa. So bengathi nje mina sami into ebengayisho kumuntu oyimbokodo ekhaya. Uthi lokho sokucabangile kuyikhona. Lo nyaka wesikona bayibiza ukuthi it's a leap year, unyaka weyibusiso, unyaka wama actions, unyaka wokuqala. Ungalokho uthi ngizokhumbula it's a leap year la khona sithola khona uFebruary ubhanza. Once wabhanza uFebruary, ubhanza after 5 years. So if usubhansile it's a leap year la khona sokuthi I'm here to calm down myself. Ngithathe konke nginikeze umdala bese kuba uyena otake over. Mina what I'm going to say to you ukuthi try your best ukubona ukuthi yini ezokwenzakala. Before ngimdedele, ngifuna nje ukuthi alok akhulume nami izinto ezo3. Ngiyazi ukuthi lana ngiyahijacka. Just 3 things. If uthiwa unikeza ithuba, oqala umbuzo, uzongiphendula nje before ngidedele. Oqala umbuzo, if uthiwa ngikunikeza ithuba, ngithi bonga noma ubani lapha kwi-camera. Anyone who just encourage you ukuthi uzofike la ukhona. Even though ungakayiphile impilo efisa ukuyiphila. But uNkulunkulu mkhulu ngiyabona sethatha ngibeka to another level. Just 3 people ozothi nje I want to say thank you to Spanbani for ukuthi bakususelana la ngobeka la ukhona. Ngabonga ngoba sekuyiqala vele but there's somewhere la uya khona. Ngenzela ithi ibini Tom usuyakubuka lokhu esekudlala so nakho uthi wow yazi angayitsheli yeah.
Okay. Engathi mina umuntu engambonga ngazibonga mina kuqala. Wow. Yeah. Ngizibonge mina kuqala ukuba nesibindi sokuthi ngikwazi ukuma noma kunzima. Awandele ba. Abandele bani? Abanye baya give up endleleni uzibuza uma ngive up manje ubani ozongisiza. Number two. Number 2 umuntu angabathenga ngabonga abazali bami ngokuthi nje babe nesibindi emhlabeni ngibe khona. Yize ngazala nginganga ngesandla ngingaka. Bathi bazongcina khona ngimncane bangasho. So they call you Gcinile because of. Bathi ngokugcina bangazala ngangithwanga ngilingana nesandla la. Is it? Uthenga manga ngesamukelo. Do you know ukuthi indlela umuntu azalwe ngayo if indlela azalwe ngayo iyona esoke determine i-future yakhe. If ukuthi kube nama challenges ukuthi uzalwe. Meaning okusho ukuthi kukhulu uNkulunkulu asebekele khona. If ukuthi kuthiwa befanele azalwe in 9 months akakhonanga uzalwe in 10 11. Meaning usho uSathane bezama ukublock le nto uNkulunkulu ayibona enkulu kuyena. If uthiwa uzalwe wahlala enebhodleleni, there's something big uNkulunkulu asuke ebekile. Once waba nama challenges your birth waba there's something big. You might be a leader or sukusuzo landa abantu. Yes, just past that. Number 2, uthiwa abazali yes wogcinile, yes. And then the last person. Okay, the last person ngingabonga khona umama uthiwa umama Sizani Khumalo eMaritzburg. Engathi mangifika ngimncane ngafikele kubona manje ngabantu abadala. Engathi mangifika ngithi ngifuna ukwenza abangani ngathi ngimcela umuntu ongangami ozoba umngani wami ngoba yena ngeke siye phambili. Indlela zethu zoya le ngifuna ugqoka ibhlukwe ngifunda ukuthi hayi siyaphuza ngapha ngama weekend siyaphuma. Wangithatha umama wathi hayi wena uzoba ingane yethu la. Officer wamakhelwane. Wathi every time akuyilunch uyasuka office lakho sidle lunch nawe ngala. Njengakhulu iMaritzburg ngayifunda yonke ngafunda impilo ukuthi empilweni mina ngifunda ukwenza yonke into ngingaka. Sure. Wathi uma unemali siyasave, uma sinemali siyakhe ekhaya. Ngafunda ukuzakhela imizi yami eMaritzburg. Nemizi owu2 ngiyakhileyo. Maritzburg. Yes. Unamanga we. Nemizi owu2 ngiyakhileyo eMaritzburg. Okay. So mangiyakhila imbili bathi ngenxa yakhe lo mama nje lokho ethe so save imali. Uma ingekho imali zokuboleka kweyami ukhokha amandla. Angiye bank. Wayomashonisa ngokwakhe. Kodwa wethi ngizokunikeza imali mina. Qala ukuthenga imoto oqala. Wangithengisa imoto ngaba nayo first car ngo2017. Ukuze khaba bengithanda ukuze khaya isikhathi zonke. Uthi uzokwazi ukuthi travel anytime you wanted to. Anytime ufuna ukukhanga angigibeli khumbi ngene emotweni yakho hamba ekhaya. Zingaki imoto zakho sona? So9. Okay. Angazi noma ikamera ekwambile nokho. Ukuthi nemoto ezo9. No, okay. Sezo9 imoto. Sezo9 manje. Futhi ongathi awumile nje kahle kahle. Saya phambili kodwa nginegarage lonke efanele ngibe nayo. Ngokwesibonakaliso umkhulu wami wangifikele ephupheni wathi mzukulu wami uma wenze kahle ngithi ngenzela khona silungisa ikhaya lami. Ngiyokubusisa. Uyokhetha kuleli garage. Lavela likhulu imoto eziningi yonke inhlobo yemoto lapha. Ezinye zazo sengizibonile sezikhona. So ngisabona ukuthi ayisho ukuthi zisaningi esazona. Zisaningi ezayo. Lokhu ngihambile chayi sekulizulu futhi mahaye ngeke ngikwazi ukulahla. Idlozi into ekhona futhi ngeke ngikwazi ukulahla. Yazi bengithi ngiseza lapho ukuthi which region are you believe in? But ngiyazi ukuthi mongale kwa esigamekweni kahle kahle kufanele ngiphoqelekile ngoba anqena ukuthenga ngo2 rand. Ngale esigamekweni. Esigamekweni u2 rand phela kodwa ngithengi ngiyaceli lona. So and then base ngeza ngalana ke like my second question. Ngabe angifuna ukubuza as like into ejwayelekile is my second question before my last one. Ukuthi in eminyakeni ewu3 to come ngabe iso lakho selibanzi kangakanani ngokuvula ama offices? Iso lami futhi mahe ngunyaka ozayo libuka lapha eDandi. Wow. Libuka eNewcastle ukuthi baningi futhi abasuka le kude beze eMaritzburg. Oh yeah. Ngifuna ukusondela eduze kwabo. Oh okay. Ukuthi ngibe seduzana nabo bakwazi service yami bayithole lapha eduze kunoku transport njalo eMaritzburg eoffice uyabuya ukude nama toll gate futhi ayabiza. So iso lami kule minyaka emibili emithathu libuka lapha ya eDandi ukuthi hayi ngiyasondela ngiyeza. Na last question. Ogcina ncane ngiyakudedela ke la emva kwalana bese iqedela. The last question. Akujwayelekile ukuthi sibona abantu besifazane beyimele ngalendlela lokho oyimele ngayo. Siyazi ukuthi abanye sijwayele ukubona ukuthi kuba abantu besilisa and usually kujwayele ukuthiwa every
man's success, there is a woman behind. On your success, who is behind you? That's my last question. Okwamanje ngathi akekho behind me. Oh yeah, so Ngaphandle komyeni wami okhona oya nginika support uthi hayi siyaphambili. Yize singakabikho ebhizinisini lolodwa. Yini ubhizi kakhulu ngamakhumbi. Kodwa nje uthi hayi isupport ngiyakunikeza. Masiya ngala kuba khona eduzane nathi si support ibhizinisi hayi izokhula one day until naza akhumbule ukuba la eduze kwami ngokomsebenzi. Uyakhula. Nkathi ukhula uzodinga na uthi akamanage ioffice elilodwa. enganeni zakho khona ukubona ukuthi uzokwazi ukupush legacy, your legacy, because this is a legacy, something that's gonna live long. Mbona ukuthi there's someone enganeni zami there is unalo passion ukuthi ize ngithola abantwana sengimdala ongena oqala ngeminyaka 10 manje ngiyambona ukuthi uyathanda umsebenzi njalo mangisebenza uyathanda uma ngabe sayini neoffice mama sohlala nawe sofike sicofe lapha ku computer yakho so ngiyambona ukuthi fanele mangimjwayeza yona fanele ngimfundise umsebenzi asamncane ukuthi ibusiness lingafi ngelinye ilanga ngoba sisebenzela bona ukuthi ngelinye ilanga umsebenzi awusekho ukuthi manje ayisekho umsebenzi so lokho sunakho kubambisise ukukhulise abantwana ngakho. Oh wow. Allow me to love and leave you guys. Bekumnandi sindawonye. Ngiqale ngibonge kakhulu. Thank you so much to Zululand Studio TV. Thank you so much to Shwala Images. Thank you so much to Best Radio. Thank you so much to Amajuba FM, and also thank you so much to Mingling Dan lekhona lapha kwa this section la sikhona khona njengoba nisibona sibahle sinje sirelaxile emacouchini. Ungafunga ukuthi kusekhaya noma ikuphi kodwa ke guys, and thank you so much. So phina sinibambe futhi kwenye iMahel podcast elandelayo kungekudala la khona nakhona ezokwazi zobe ishubile nje kanje. Let me love and leave you guys. Isiphelele nisibona nikudala. Thank you so much.